uNkulunkulu akakulonde kubusize kama kupastor ngichanele nyofleki ngicela ukuthi inamba isenze kuphela ngokusonganela isinga yaFifty Mama kuma calls uyangifonela uma ngumlandeli uma ungayena umlandeli yekele namba izibe asibekela udaba lwabaphuphi njengenjwayelo sibekela uphupho semanxiweni yini inxiwa ila ebenihlala khona before nihlala khona njengamanje inxiwa indawo enanihlala kuyo yokuqala nyathutha kuyo la uhlala kwenye indawo inxiwa lelo it's your former home. Yeah, it's a place where you were living before. Yeah, but it's a place you were left and you moved to another place. Then that one inxiwa. So number one, ngokwesintu uma uphupha amanxiwa kuwuphawu oluhle uma ngokuthi usemanxiweni. Lusho ukuthi kungenzeka izidalwa azilandiwe futhi kumele zilandwe ngoba zasala emanxiweni. Uyabona? 2, kuyenzeka uma uphupha amanxiwa kuba uphawu oluhle uma usemanxiweni. Kodwa suke luyisikhumbuzo ukuthi kungenzeka izidalwa zanqaba ukusuka ngesikhathi ezilandwa noma ke azange zilandeke ngoba zilandanga ngendlela efanele neyamukelekile ngoba wasisho nje ngoba kuyenzeka umuntu athi ayisayilanda shuthi njengoba nayilanda kodwa lokuyibona usemanxiweni kungenzeka azange zalandeka. Uyabona? Shuthi ngoba zanqaba ukuthi zisuke ngoba kuyenzeka kukhona imimoya engafuni ukuthutha ukuthi ushinda ukuya uthuthe ngenkani wena ngeke kulandele idalo lapho. That is why you find eminye imizi kunezipoko kungahlali because ile mimoya yakho nasho ukuthi ayifunanga lokusuka ngesikhathi besuka labanikazi bayo. Noma ke nazama lokuyilanda zangalane ngoba izilande azange ilandele imigudu efanele yokuyilanda noma nasimisa umuntu ofungafanele ukuthi elande idalo ongcolile. 3, kwesinye isikhathi ke uma uphupha amanxiwa uphawu oluhluma ukuthi uyibona usemanxiweni kuphekiwe noma kuyaphekwa ngoba lusho ukuthi kungenzeka kumele kuyokwenziwa iladi lapha noma isithebe lapha emanxiweni. Uyabona? Okay. 4, ngokujwayelekileke uma ngenzeka uphuphe amanxiwa uphawu oluhluma ukuthi uzibona wena ubuyela emanxiweni ubuyela uyohlala emanxiweni noma ubona uyakha emanxiweni ngoba uzophupha esemanxiweni engathi usehlala khona omunye ubone ngathi uyakha khona noma kuyakhiwa khona. Kusho lokho kuyakhomba ukuthi kumele vele ubuyele emuva uyokwakha lapha uvuso lowamuzi. Yabona? Siyabonga.